guys, welcome to recap ye-Itonga angomhla ka-28 March 2025. So uyavuka lo baba angazi ukuthi ubengivuselani uMaMpele, kodwa-ke uyavuka and then uba nama-flashbacks ngoLungelo ngesikhathi baqambela amanga bacela imali, ngesikhathi menza ukuthi axolise kuyena ethi uLethu uqamba amanga ngokuthi yena akaya esikoleni for 2 years nje. Ulaka livele livuke lume ngezinyawo lapho phethe imvuku vele mbabathi uMaMpele vuka. Mampele yini manje baba? Athi ubheka isikhathi asikulethini. Bheka isikhathi Mampele, hayi baba kuse-early nje, wangivusa ekuseni kangaka ngisalele. Athi vuka Mampele, sukuma. Athi sekuyisikhathi sokuthi sifundise lo mfana isifundo. Sukume nemvuku ekameleni likaLungelo lapho uLungelo ulele unqunu ugqoke itrank kuphela. Umshaye enyaweni ngemvuku, avuka ngiqasha uLungelo. Awuyini baba? Wenze njani? Athi nje asami phuma la. Abuze baba wenze njani? Amdonse-ke qhamuka uMaMpele lapha athi uyalamula. Baba yini ulimaza ingane? Athi uthi uyavimba ebunyanga. Athi suka Mampele. Donsa uLungelo ufuna ukuphumela naye emnyango. Athi uthi uyabhalansa uLungelo, akubhalanseki, amdonsa ubaba wakhe. Lapho noMaMpele uthi uyazama phela ukumdonsa uLungelo, uzama ukumbuyisela emuva, uzama ukuthi ubaba wakhe angaphumi naye. Athi baba singayilungisa izinto, kodwa hhayi ngale ndlela le. Le ndlela le akuyona indlela yokulungisa izinto baba, imancane. Hhayi umdladla nje amsuse ngenkani. Athi nje suka Mampele, ngikushaya nalo ingane yakhe le, ngikuthathe ngikuphindisele kimi. Umdonsa umisaphi uLungelo, umise emotweni. Athi ngena la emotweni, uyi-driver wokugcina le moto le, hambe naye. Athi uthi uyancenga uMaMpele, yamemeza yamisa ubaba. Hawu baba ima, phume noLethu egijima. Hawu baba kwenze njani? Ima, faka uLungelo emotweni. Athi uthi uyalisondela uMaMpele uzongena naye. Athi nje ukusondele ngale moto yale, ukuthatha ngikuphindisele kini emabheleni. Ahambe naye ngemoto, bashiye besale bekhamisile benoLethu bexela ukuthi kwenzakalani. Ngapha uphinda ubhizi uyapractice ukuthi uzothini manje kuzama. Lokuthi nje ngiyazi ukuthi bungalokhu ungazizwa kahle kulezi nsuku ezedlule, kodwa ngizwe kuwe phathele nazi iy'mbali abe-practice. Kanti uzothi esefika phambi komnyango ashawe igwaba kathi ubheka le phindele emuva, phinde azame ukulokhu ephinde practice. Kanti uzoqhamuka uzame egijima, ekhuluma ngefoni egijima futhi because useyilungisele ijoke amshayisa. Athi awuncese phinda, kuyaxolisa yazi bengakuboni la mafoni lawo. Athi nje uphinda, hawu khululeka nje, khululeka. Ambuze ukuthi awulimele yini? Athi hawu cha, uma ngashayisa nje isiphalaphala esidingayo everyday, hawu-ke ayikho inkinga lapho. Amnikeze iy'mbali, ajabule uzama amamatheka. Athi hawu ngiyabonga phinda, zinhle nje. Athi hawu ngisikhile mina ngesandla zami lesi engadini, hhayi kodwa le ngadi yala ekhaya le, hhayi lapho emathuneni. Athi wehleke uzama. Athi hayi okay, ngiyabonga-ke, ngephi iy'mbali ezinhle uy'khile ngezandla zakho. Athi cela ngikuthathe uyoy'beka ekamereni, evasini ekamereni lami, uyifake phakathi. Zinhle ukuthi manje ngisaya koJoke, ngisagijima koJoke. Athi awufuni ngikuphelezele kodwa sizama, hhayi khululeka, ngizokwazi ukuhamba. Jabule uphinda asale emamatheka yedwa la eceleni. Lapho nje uzama akekho lapho, uzibonela nje ama-wrong sign uphinda, ngoba hhayi uzama akayingeni indaba yakho, ubhizi ugrubhana noSanele la khona yena. Umamatheka angene endlini, hamba ayobeka iy'mbali, akazi ukuthi ayikho le nto ayimamathekelayo. Ngapho uLungelo-ke ubaba wakhe amise endaweni nje ey'hlane, afike amuvuthule ngeswebhu. Athi akakhulume ukuthi wayenzela le nto ayenza le, asho ukuthi uLungelo kahle kahle empilweni isikole simhlulile, akubanga nje lula njengoba ayecabanga ukuthi kuzoba lula. Usethi nje pho ubona ukuthi usenze iy'limi, usumunca imali. Uyazi ukuthi sisebenza kanzima kanjani laphaya e-tuckshop. Uyazi ubaba uma wakho ukuthi usebenza kanjani naye lapha esitolo, imile la emnyango elinde
itruck yezinkwa laphaya wena usukwazi ukuvela uthatha imali yasekhaya udlale ngayo kanje uyazi ukuthi konke lokhu esikwenzayo sikwenzela nini ukuthi nibe nempilo engcono, kodwa wena wenza nje. Xolisa ulungile lawo baba, ngiyaxolisa bengingaqondile ukwenza kanjalo. Hhayi sikhali isitwebhu, amushaye umvimbe besemhlane kalungile. Ekhali ulungile elele phansi-ke manje baba, ngiyaxolisa. Asethi uyangivusa isandla ifuna ubaba kamsumisa wavele nje ubaba wakhe khala naye wasuka wamshiya kanjalo lapho ngena emotweni. Khala ulungile baba, cela ungangishiyi. Umushiye kanjalo kudladla ulungele ehlane nkosi yami, ekhala nemivimbo egcwele emhlane. Ngapha uzama nje igame yakhe uyidlala kamnandi. Ulapha-ke manje uye usanele uthi nje abazo-celebrate. Ususane celebrate-ani ngasha ngisho 5 ebona iwayini. Athi hawu celebrate mina ukuthi ngikwazile ukuthi sikhokhele abasebenzi. Hhayi-ke athi uyavula i-champagne uyaphopa athi nje usanele unosiphuza ijuice ngoba ephethe uzama ijuice kasanele because useyamazi ukuthi akaphuzi. Athi-ke bengicabanga la ukuthi indlela e-right esika-celebrate ngayo singaya nje kwenye indawo nje indlela phaya e-beachfront ajama uzama athi hayibo waze kanjani ukuthi ngiyayithanda leyo ndawo le, yazi ubanele ubejwayele ungisa khona nje. Athi usanele hawu yindaba ayikho inkinga ngesiyema ukuthi yabo Thando athi no uzama no khuleka nje singaya lapho. So yana uthela ijuicy and then bathathu beshawa cheers. Uyabona nje nendlela ambuka ngayo uzama abuka ngayo usanele emehlweni ukuthi kukhulu akuzele la. Naye nje ulo usanele une-actor strange azi noma sekuthathe uvubanele noma ini, kodwa nje naye uyabona ukuthi nje uya-enjoy ukuhlala nozama. Isikhathi esiningi akasekho endlini uselo i-construction athi uyasebenza ephuma ama-out nozama. After-ke behambile beye kule ndawo yabo ethe iseduze kwase-Lighthouse. Sebeyahleli-ke ngaphandle-ke baya-revise-ke nje ukuthi bekunjani nje kusakhona ubanele. Hhayi-ke yasho usanele agcina sethi hhayi kumele ngihambe. Ngithembise uMbali ukuthi sizoba ne-date namhlanje. Athi hhayi uzama hayi khule ungahamba, then bahagane-ke kanjalo-ke bahlukane ngendlela-ke. Uma efika usanele ekhaya, ufika uMbali umlindile, afika axolisa ukuthi u-late. Athi uMbali hawu lezi ezinye iy'nsuku zona athi suke kwabhizi. Athi uMbali ngiyazi ukuthi kuba amabhizi lapha kwi-construction, kodwa nje ukuthi ufone ungitshela ukuthi kwenzakalani nje yilokho nje engikucelayo. Ke asho ukuthi hhayi khululeka ngizofona nje next time ngikutshela ukuthi kwenzakalani. Hhayi-ke le nkosikazi olungile uMbali amhaka umnini wakhe ambuzisa angamenzela ukudla. Athi nje ngingakwenzela ukudla, ngiyazi ukuthi ufile indlala lapha, ngiyazi nje futhi ukuthi wena awudlanga usuku lonke ubhizi lokhu usebenza laphana. Athi angidlanga usuku lonke ngilambile ungangenzela lapho qamba amangakuhlaza tshwe amanga ngoba nje kade babhanyeka ko-Lighthouse nozama usuthi nje uyafa because after esukile laphaya uzama uze la endlini. Ngibona ukuthi usesaba nje ukusho ukuthi hhayi ngeke ngisuthi ngike ngadla ngisanda kudla. Amenzele unkosikazi wakhe ukudla guys ebusuku elele abe nephupho
iphupho elifanayo, same time babe nephupho elifanayo benombala. La khona kungazuthi uyagumba umbala, uyamemeza nje ukuthi abagumbe basheshise, engathi ugqoke ingubo yomshado bezoshada benombalele. Qhamuka ubaneleke ephuma emotweni athi umbala uzama mina, hawu uthenge kungishiye, uphumaphi Banele? Athi uBanele ngikuthembisa nje ukuthi ngeke ngikushiye, ngisakhona. Hhayi then-ke amhage-ke sejabula usethi ngeke ungishiye usakhona. Athi hhayi mayethu uyaphenduka-ke manje after ihug, hawu sekusanele. Athi hawu Sanele indaba ngibiza uBanele. Athi stream uzama amshaya athi uBanele wena. So ya mvuke fast-ke bobabili lapho kulelo phupho. So ya ngazuthi i-sign le yewele leli likhombisa ukuthi-ke ushiyele uzama, uthanda ukuthi uzama aqhubeke naye uSanele. So ya uSanele ngathi usenkingeni manje, u-stuck between two wells, umhlaba kaBanele nomhlaba wakhe uSanele. And futhi umhlaba kaBanele ngathi uwina kakhulu cause nakhu useyile esikoleni, usekwi-construction, isikhathi eside usehlale khona, isikhathi esiningi usespenda nozama, usekwazi ukuqambela umbala amanga, yabona nje kuningi. And futhi nalezi zinto ezazisenza manje kwi-construction zi-connecta kakhulu nozama. Okuningi umbala akakwazi okwenzeka kwi-construction, yena nje uzazela okwasesikoleni. So ya ngathi uBanele uyawina emzimbeni kaSanele, indlela engibuka ngayo mina. So ya ilokho ku-episode lena. Stay tuned for more. Don't forget to subscribe, comment, share, like. See you in the next one. Bye.